le ntombi lena yayigida, le ntombi lena yayizizwa ngihamba ukuthi iyintombi. Ngiyakhumbula ngelilanga sikhuluma nayo, ithi-ke angifuni mina ukuthi uma ngabe ngithanda umuntu uyabona oyimfeketho. Ngifuna insizwa nje ngempela ukuthi uma ngiyithanda ngizwe ukuthi insizwa lena engeze ukuyithuma ngisho ismoothie esitolo. Ngathi mina yenjani le, wathi insizwa nje ukuthi uma ngiyibheka ibonakalise ezingeni lokuba insizwa. Kusho ukuthi thina sasingeke silibone-ke lidlakato lapho. Manazareth amahle enkosini, sekuthi ngelinye ilanga ivelelwa yishwa le ntombi. Ithi le ntombi lena yathi suka nayo yabona insizwa ezinhle njengoba kade ikhuluma insizwa khona la. Ezinhle kodwa ngiboni ukuthi khona insizwa engaba yinto ukwedlula mina. Yathi bangabe ibheka yayibona ukuthi nansi insizwa eright. Wasekushaya umkhoshosho kwakhutha uthando, lwasha uthando. Lwasha uthando. Kwathi bangabe selishile uthando ngoba khona okuhlalayo. Lensizwa lena ukuyimisela kwayo yayimisele ngale ndlela ukuthi ayifuni ukuphuthwa inansuku esihlaza eganeni kwayo. Yathi yacabanga ukuthi mangabe sekukhona into enjena empilweni yami ngingenze njani. Yabamba yayeka yacabanga yasikhuluma nekhuluma nabo. Ngoba njengoba sikhona amaNazaretha ama ukhona uphila. Uzoyimbandakanye nomuntu obona kahle ukuthi lo muntu lona akayi la kuyiwa khona. Yasho njalo insizwa idla inkukhu. Yayidla yayibheka yayisongela esithi osazi inkukhu kuleli bandla. Akayi la siyakhona. Manazaretha amahle lento insizwa. Nalezi intombi ezinye yakhuluma nabanye omama abazigebengu abakhona esontweni. Ngoba kukhona abantu abangomama abazigebengu esontweni. Yathi yabathola base beyinika indlela efanele. Yathi hamba usikhiphe. Yahamba-ke kaNazaretha amahle yayinafika insizweni yakwaZungu isibongo. Nomkhono umZungu la. Le nsizwa lena yakwaZungu ngokwe-qualification angiyeke ukuthi iyini. Isithi kale nsizwa lena hayi ungalokothi wenze lento le ofuna ukuyenza ngoba wena umuntu wesifazane onengane eyodwa vo empilweni yakho. Ithi le ntombi lona manje kwenzeke kanjani ukuthi ngizizuze, ngizoyizuza kanjani nansuku. Ikhona indlela ebonakala inhle ebusweni bomuntu, kodwa isiphetho sayo indlela yokufa. Kumnandi nje mangabe usakwenza kulungile futhi kuhle ebusweni bakho kuhlobile. Kuhlotshisile ngezimbali engathi zeValentine. Kodwa ekugcineni isiphetho sakho ngiyathanda lapho. Manazaretha amahle yayincenga le nsizwa yathi cha ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngaluzi nansuka. Ngicela ukuthi ukukhiphise. Nangempela-ke iyasebenza phela le nsizwa. Hayi yenzeka indaba. Yasikhipha ngempela. Kwahamba Manazaretha amahle kwafika isikhathi la kufanele icele khona yacelwa. Unina wayekwazi futhi lokho ukuthi yobicela nje ikwenzile ukuthi ikhiphe isisu. Kwathi noma sekubizwa inkomo zabizwa zaphelela. Kodwa unina wayekwazi lokho ukuthi le ngane yami isikhiphe isisu. Hey ngoba lapha kubhodisi kuyafihlwa. Kufihlwa yonke into. Ngengibone efaka ngishampiseni. Enkulu impela isiqondo ubhodisi kanti ukwazi ukufaka isiqondo esefoni. Bantwana abahle basezulwini. Sahamba isikhathi. Yagana ngangikhona ishadi. Yagana le ntombi. Yayikhumbula nenkondlo yayo. Kodwa ekugcineni kosuku ayibanga sayithola ingane. Kuze kube namhlanje. Yaba nenhlanhla futhi yokuthola nendoda engathi isigoranyana. Eshaya nayo. Baze bajika kimi bezo apply protection order. Ngathi mina hawu
uyawakhumbula namazwi akho ukuthi wena ufuna indoda ozothuma isimothi. Kanti bangabe ube nenhlahla nje wayithola indoda noma imfishane kangakanani. Ihloniphe. Angisho ukuthi ngiyayilungisela lapha. Ekuthenini ngibhekeni nami esayidini ukuthi ngoba ngimfishane ungangeyisi mina angitshelela sidalo. Angisho ukuthi bantwana abahle basezulwini ikhona indlela ebonakala inhle ebusweni bomuntu kodwa ekugcineni indlela yokufa. Kuze kube namhlanje leyo ntombazana ayikaze ithombe ingane. Kodwa ngendlela okwakumnandi ngayo ibheke lapha yana ithi ngiyosikhipha. Angazi ukuthi uthini kuwe uma ucabanga ubugebengu uphikelele ngaphakathi uze uyogida eparadise kodwa ube wazi kahle ukuthi angiyona lento engagida lapha. Bantwana abahle basezulwini engathi uNkulunkulu angaba abe nomusa kithi ngoba sikhona nje bakhona abantu abahambayo kodwa bafele ngonembeza babo. Ayikho into ebuhlungu njengokushonelwa fele unembeza wakho. Khona abantu ukuthi bakushunyelwa uma kushunyela yena athi mina njengoba kushunyelwa nje awubaze bamtshela usibani bani. Awutshelwa lutho wena, awuzwa lutho wena, indlebe zakho zimagqithi. Kuza kuthi noma ushumayela wena lento oyikhulumayo ayikusizi ngalutho. Wena ukhulumela ukuthi nje hayi bangizwile ngimtshelile ubani. Kanti lapho kutshelwa bani la? Wena kuqala okufanele ulunge futhi inkonzo kayikho esontweni. Inkonzo kini egcekeni. Uma ngabe ibulawe kini inkonzo ifile kini. Ayikho inkonzo efihle esontweni. Manazaretha amahle engathi singake sizame sifake i-application njengamanje yokubuyisa onembeza bethu bafile. Umuntu akasabi lutho nje ukutholakala enqunu koma-Facebook efaka inhloko. Ngiyafisa ukwazi ukuthi leyo ndoda iba njani emndenini wakuyo mhla ihambayo la emhlabeni. Ngoba into ebuhlungu Manazaretha ukuthi uma ngabe wena uyindoda yesibili bonke ngoba phela njengoba ekhona nje amadoda ayadliswa enziwe iyoyoyo. Ayidlisa indoda ibe siphukuphuku. Kusasa lokhu akasayifuni endoda sefuna umthembu. Kanti pho uyidliselani bese yayi. Kanti futhi usuzofuna umthembu. Nkosi usenibizwile. Nginibingelela egameni elihle lenkosi yamaNazaretha. Ufasimba bathi singangekhala zemthemide entabeni zakwaNomakhanzana bekhosa bongcwele bonyazi ukuthi semthonjeni okuphila. Kumehla zinsungulu ungawaqhathi azibona sukhophozo kwamakotedla amankwebeni. Ingomane kanhliziyo ehangula abasondeza ikhulu. Iyona lenkosi engibingelela egameni layo maNazaretha. Ushembo khona manje emhlabeni. Uyawuba khona futhi nginaphakathi akuningi ingane wakho umedelela emthwalweni eningizwe into ke engibeka lapha kulelizwe masingaleke thina phesha kothukela bengazi ukuthi ngizofuna izintanto ngazi kodwa something ngaphendukile yini ukunyathela nje ebukhosini ayona into encane
Kukhulu kabi lokho. Alibelini ale phansi kaningi abantu. Mangithi ushembe lesihlangene ngayo mhlawumbe ukuze ngiye la ngizoya khona angicacisela amanga bengakhuluma uma ngabe ngithi ushembe lo sihlangene ngayo kunyazi lezulu uNkulunkulu ngani. Baye bathi abantu bakashembe banamanga. Hayi bakhuluma nje ngoba benzela ukuphakamisa leli gama lalo muntu oma phambi kwakhe. Sebemenza uNkulunkulu emhlabeni. Lento ukuthi bambize ngoNkulunkulu iphutha. Njengoba besho nje umvangeli sikwabeni. Ukhuluma indoda yazabhala nasemaphepheni. Ngiyacela usabe ngoba mhlambe phakathi kwethu khona. Ngiyozama mhlambe nalo. Ngiyasebenza ngilapha eMaritzburg. Kune-Hayfield Mall lapho. Ngikhona-ke ngomsebenzi ikhathi nje kusekuseni maNazareth. Ngizama ukucacisa lamanga ukuthi masithi emhlabeni ushembe uNkulunkulu lo wamaNazaretha unyazi lezulu uNkulunkulu ngani. Khuluma mfowethu. Kuzona zonke izizwe zakithi wakhetha unyazi. Hayi futhi bambi ukuthi kuzonakala. Uma ngisebenza lapho kwase kusuka into engingayazi ngezwe kushisa umzimba. Ngezwe kuvele kwabuhlungu lapha enhlangothini. Yayike yangiphatha lento ngicabanga ukuthi ngangilapha eminyakeni yo11 yaphinde yanqamuka. Ngase ngizwa kuvele kushisa umzimba ngajuluka ngamanzi te. Kwabuhlungu la esayidini. Ngithi mabe ngithi ngiyagoba. Ngaqala ukuthi ngiya-straight. Indoda yayisulumane engangihamba nayo. Ngayibona nje ngigcina nje ukubona nje ngamehlo ukuthi hayi isithe kuphelile. Yayifona yafonela emsebenzini basebenza bakwenza ngathathwa ngangena kwa Medicross Medical Center eHilton nansi ngiyashaya. Ukuqinisekisa ke leli gama lokuthi mangabe sithi ushembe lo ongunyazi lwezulu uNkulunkulu ngani. Hayi ngase ngena khona eManazaretha. Ngase ngena khona. Ngangena khona kushisa ngeza umoya wama ekhona kwangazi ukuthi kunokubanda. Ngase ngifikelwa isithongana ngalala ngathi ngiyaphaphama kume indoda yomlungu ende lapha. Yayisithi ke kutholakala ukuthi ngiappendix angazi abantu abafundile nabazi kahle ngezinto lezi zezempilo bangazi. Wayesethi kuzophoqeleka ukuthi manje sikwenzele incwadi ezokususa la uhambe eMount Eshcombe esibhedlela esiseduzane nawe lapho la ukhona. Fanele uyokwenziwa i-operation manje same time ukuze ikhishwe lento ekuhluphayo ngoba kubonakala isiqayi kakhulu isimo sakhe. Wayesenza incwadi wayibhala nansi eManazaretha. Amanga engikhuluma ngawo. Waseke phuma udokotela isikhashana eqeda ukusho lokho wayesephuma. Mangabe ephuma kwase kufika ithongwana eManazaretha. Ngahlala ngathi ngiyabheka ngedwa la endlini ngathi ngiyabona isikhashana kwaqhamuka indoda iphethe isigqoko sesithuthu ngala ifaka ileda ebrown ngaphezulu yayisidlule ephassethi yayisijika yayisingena lapho la ngangikho ngantshela ukuthi hayi umuntu ngizodukile kulaba hlampa abadilivayo ezibhedlela nasemafamasi nasendaweni lezo dokotela yayisingena le ndoda ngase ngayinaki ngaqhubeka ngabheka la bengibheka ngakhona ngasemnyango yayisifika ima lapha eduze kwami. Yathi ngaqala nje ithi mnumzana yasho ngalo nje ngase ngilizwa lelizwi hey yayisithi lapho siyakhona ungakusaya khona kuma la ushone ekhaya siyohlangana nawe ekhaya kuma la ushone ekhaya siyohlangana nawe ekhaya la bethi yakhona ungakusaya khona ngekubuza
kwase kufika izinto zayimbili ngalalela lelizwi isikhashana yayisiphele kusemanazareth endlini isikhashana kwangena udokotela uma ingena wangena nale ncwadi sithi endlini nathi endlini sayifakile yayibhalwe uDr. Karel Swart MD CHD angazi ukuthi ukuthini kodwa udokotela wayibhalela incwadi ngase ngilalela lelizwi kwase kufika abaphathi bami basemsebenzini base bethi kuthiweni ngase ngisho base bethi ke sizohlela indaba yokuthi ke ulinde bathathe la ngase ngithi mina hayi ngicela uqala ekhaya sengiyosukela ekhaya ngesibhedlela lalela lizwi likaJehova ulalela izwi likaJehova uThixo wakho mawulalela kodulenza Manazaretha ngase ngilalela leli ngase ngizama amaplani uNkulunkulu wangipha wona bavuma ngahamba ngashona ekhaya ngathi mangifika ekhaya base belowayilethe ekhaya wafika walibeka udaba ukuthi hayi ugulile emsebenzini kanje njengoba simlethile kodwa kuzofanele adlulele esibhedlela ngase ngena endlini ngabena endlini lapho la ngilala khona ngathi uNkulunkulu okhulume nami uthi siyohlangana nawe ekhaya ngase ngena endlini engangilala kuyo ngathi uma ngabe ngingenile endlini kwase kufika ithongwana ngathi kufika khona ithongwana angazi ngoba kwafika ithongwana kodwa ngicabanga ukuthi ayiphelanga mhlawumbe imizuzu elako 20 ka 30 minutes akekho omunye uthembo yawuba khona phakathi kwethu Manazareth kuphela unyazi lwezulu liyakusinelisa lisindise isikhathana Manazareth ngase ngizwa lapha ewindini kwangazi ukuthi keqe njengokuthi umuntu mayivula iwindi ngathi mangizwa ukuthi keqe ngase ngiyaphendula amehlo ngase ngibheka ngasewindini kwase kubuya loya ebengimbone lapha endaweni yodokotela efakile ethe brown ngaphezulu inkinga ke la isigqoko sesithuthwa ngisasibona yasingena ingalo iwindi kade livale yasingena ingalo yayisithi lokho bekade kuphetheyo sekuphelile mina nonke benikhona lapha kulelizwe lakwaSokhulu yazini lokhu namhlanje uNkulunkulu esinaye unyazi wezulu yena Thixo khona yena Shembo khona emhlabeni amen ibambe futhi angikhulume lokhu kube kuphela ngihlale phansi into edala sibe lapha njengoba ngithi ngisuka le njeni ngizima emthwalungu ithempeli igugulete umshumayeli ungoba umkhokheli umahlongo waka umakhuzo wakaSomo edala ukuba ngabe ngise ngizofika lapha ilento ezwakala kuba abamkhuluma ngabe efika emazweni asemzumba mayefika kulela lizwe lasemzumba abantu bakhona bathi behlezi emakhaya base bezwa mangabe ikhona le ndoda yasezulwini base bezwa befikelwa lusizi emzweni yabo bathi bezwa befikelwa into ebenza babe nosizi kakhulu bangakwazi nokuhlala benza izinto zabo bathi umuntu uthatha indisho uyahlala uyadla bese kufika usizi kumeqe kakhulu athinde isiphansi endlini aphumele enyanga aqalaze enkalweni ukuthi lo lusizo lomphethe lungolwani ngelinye ilanga mayenzeka lento kuqhubeka izinsuku kwase kuqhamuka intombi ayikhanele kwamsibe mangabe ngingaphathanga nenye intombi ayiqhamuka ngaphezulu yenhlalo walapha kulowa muzi waShembo okwakaShembo lapha emzini yasiphuma lenye phezulu mayizwa lento eyizwa emzweni yayo kwaphuma lenye iqhamuka ngezathu nayo izwa lento eyizwa emzweni yayo sase ihlangana yasethi nazibani kwenze njani ukhishwa yini endlini wayesethi hayi uma ngithi ngihlele endlini ngizongithatha lusizi ngizongifikelwa umuntu ngizokuphela konke nento ebengithi ngiyayithanda ngithe ngithi ngisensimini izolo ngashigeja phansi iyona lento edala mhlambe noma ngabe bekunezinto ebezingimele emthwalweni kodwa ngashiya konke ngoba bekhulunywa ngezwi kaShembo ekhulunywa ngalo lapha kulelizwe base bebuzana laba bantu ukuthi lento ngabe yini base behamba yinde le ndaba base behamba kodwa behambe befuna emahlathini lapho bathi mabethi dundu base bebona umuntu ngasesihlahleni banokuya basinga base beya basondela banokusondela bathi mabasondela kuye bezwa izinsimbi ezazikhala lezi insimbi zithinqele lezi insimbi mabe zikhala bathuma ikhala lezi insimbi banokuya basondela bezwa ukuthi impela zikhala kuyiqobe emzini base besondela kuye base bayafika bathi mabembheka bambuka bamehlukanisa nabantu abake babakhona emhlabeni
Banesho abantu abathi mebebuka uShemba afani nje nento zonke ekhona emhlabeni. Bathi mabembuka laba bantu wayesevele yahluka kunezinto zonke abake bayibona. Owakhuluma kuqala naye kuthiwa wathi ngeke kaNkulunkulu. Okwenza kuqala leli gama lokuthi abize ngeke ubaba mkhulu. Bathi besihlele endlini emakhaya besithi senza konke sithi siyakwenza sizosifikela usizi. Kuphela yonke into ababe namasoka ababeshiya amasoka. Ababe nentombi zabo zibathanda babeshiya zona. Njengoba nani insizwa zevangeli nidele konke nathi ngizohlala la endabeni kaNkulunkulu. Neintombi ezinhle zikaShemba amazothola iyonyaka. Adela konke athi wona azohlala lapha ejulini kaShemba. Lento ekhala kuwe umuntu kaNkulunkulu isandla sifana nosizi kakhulu. Ngabe uyahamba nini lapha kulelizwe? Lento ekhala kuye uyeka nini ukhala kuwe? Uthi baba mkhulu abantu abami nenkani. Ngoba lento ithema ikhala nasenizwa. Ekuyizweni kwenu kwase kuyafika kunini ukuthi nambe nifuna lapho lento la ingakhona. Namhlanje khona umvangeli uGwabini. Suka le phezulu eMenmo. Ukhona abantu abasuka le ningizima emthwalume eguguleni. Ukhona abantu abasuka le phezulu oRustenburg. Ukhona abantu abasuka eSikhaweni abasuka kuphi into ebalethe lapha. Ileza izinto zakhala kwindaba. Bazanebuza bathi ziyaweka nini ukhala. Ithi ndamhlathi umnikazi walolu uhambe esikolo ophambili kwethu namhlanje onegama obizwa ngonyazwi wezulu emhlabeni. Wathi kulabo bantu abamile izinsimbi aziyukuyeka ukukhala. Wathi ziyawukhala zikhale ziphinde zikhale. Uthi ziyabe zimema abantu bonke emagumbini amhlaba abathandiweyo uNkulunkulu. Wasethi bantu abami kodwa lezi insimbi iprofesa ngenkosi yawo bakhona phakathi kwamanazareta. Uthi leyo nkosi iyophatha wathi ngasho njalo zithi lezi ntombi wathi yajomba wama ngomlenze odwa wathi uyophatha aphinda aphathe noma qhamuka abamelana naye uyophinda aphathe maqhamuka abamvukelayo umbuso wakhe aphinda aphathe zithi lezi ntombi wayesejomba wama ngomlenze odwa wakhiceke lonke wayesephuma ngesikhala somuzi lapho la ikade khona umzimba kaShemba. Wayesephuma wethu abantu abakhona babemazi ukuthi mayiphuma ngaleyo ndlela wayesuke libangise gospel. Wathi ngaphuma ngahamba kwaqhamuka indoda yayiqhamuka eCabhane eyayine kuthiwa yifa lokhu kodwa abantu bathi isifuba. La emhlane waqhamuka leyo ndoda qhamuka ngapha koCabhane yafika bingelela sanibonani uPhutheni wathi hayi uphumile ngoba ephume lapha nje ngalesi sikhala uthube egospel. Uthi lo wena umnumzane hayi mina ngihlangane nohlanga obelambe ligiye endleleni lithi uyophatha aphinda aphathe maqhamuka abambelana naye uyaphinda aphathe noma qhamuka abavukela umbuso wakhe kodwa uyaphinda aphathe. Ngoba liphethe nje unyazwe. Usuka lapho leyo ndaba inyanga yethu ewakhulunywa kafungwa ngayo wathi uyawuphatha uphinde uphathe. Ngoku uJehova uThixo wena inkosi enomusa uyamani imdela uyambulala. Manazareta maningi amazwi engithanda ukubonga manje lihle lenyanga yezulu. Ilokhu kuhlangana kanje ngendaba kaNkulunkulu. Ngiyacabanga ngobuntwana ukuthi nenkosi yamaNazareta mayibona izingane zayo zihlangana ngothando layo ngalendlela nalapho la ikhona inhliziyo yayo yanonopha. Ngoba ngikholwa ukuthi kuyayithokozisa inhliziyo yenkosi yamaNazareta mayizozwa kuthiwa amaNazareta ahlanganiswa amaqala kuphela. Ubani usezonda ubani usephatha ubani kahle. Kodwa mathiwa ahlangana ngothando ngicabanga ukuthi lokho kunesibusiso esidlula izibusiso zonke enkosini yamaNazareta. Isibongo sibizayo njengoba silapha esangaba senhlala phansi isibongo sibizayo